bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukudukalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina ngumfeze ngitushu ngakhumalo bathi ilasibona amakomenti mhlabe mangabe usemusha lekhanzo phinde ngicanze show lu subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke abafethu indaba amazinjena silokhu sibele njalo sibheka udouble tint ukudlula emhlabeni kukaMama weGospel isho umthandeni umvo kaManqele kaloku angene njalo amazwi enduduzo avelayo lapha ebanganini bakho umthandeni lapha nabaculi okanye oza kwabo lapha nabadlulise amazwi enduduzo nomunye ke umculi weGospel ogxile kakhulu ezintweni zesintu ezintweni zikaMaskandi uyaziwa uJombo lapha usedlulisile naye okwakhe ukukhuluma enkundleni zokuxhumana lapha namayelana enodouble tint lapha nokudlula emhlabeni kaMama weGospel uJombo ufike wabhala ukuthi ebengelela abathandi ebomculo wonkana basethi bafethu ngithi angedlulisa okukhulu ukudabuka mangizwe ezibhlungu indaba mayelana nokulahlekela kwalensizwe esesithombe national lapha umthandeni umvo kaManqele wasethi mfowethu enceselela inxeba elokushiya uMama libhlungu kakhulu mfowethu ngiyazi liyaqaqamba kodwa mfowethu ngithi ncese uThixo uzolibopha lelo nxeba sethi dodo Manqele eqhawula kithi wasethi ikwazi kwabhlungu awukodwa ngomama mfowethu umama uMashando wasethi ncese sibusiso Manqele bafethu ubhale kanjalo lapha noJombo edlulisa wona amazwi enduduzo kubaba umthandeni umvo kaManqele bafethu zindaba ezibhlungu kakhulu ezehlele lapha nomthandeni umvo kaManqele siyazi ukuthi ekunzima kangakanani ukushiya umuntu osondelene naye kakhulukazi umuntu ongumama kodwa nje akukho kungadluli konke kuzodlula sinathi sisho njalo sithi nje rest in peace Mashando rest in peace ngazo kwethu izona ezihamba phambili ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke nisiphathe kahle ngithanda kakhulu.